Ikhala layithulisi ivukane eladlelwe ingoma uMdumazi. Ngube ngelele lapho ngamukele buyile emakhaya kwesimanzonzo la kuthulela khona indaba ezifika ngesikhathi. Ngibule emakhaya nangempela sefika ngesikhathi njengoba kudotsela indaba zokuthi likhala layithulisa ivukane elikhala ngokudlelwa ingoma uMdumazi. Leli ivukane ligonyuluka lapha kuSimomoza njengoba uSimomoza evula ingosi yokuthi abantu abagonyuluke bekhipha kongaphakathi okubahluphayo la kuMaskandi. Leli ivukane liyasho ngempela ukuthi ukade lifuna ugonyuluka lingazi ukuthi izogonyuluka yaphi, kodwa namhlanje seliyagonyuluka ngempela. Liyasho ukuthi ngo-2020 lacela uMdumazi ukuthi alalelise ingoma yalo ukuze libone ukuthi ngabe liza kahle njengoba liseyivukane la emculweni. Unangempela-ke uMdumazi wathi akasende i-VN lapho khona ecula khona. Uthi wayicula le ngoma ama-backings akhona ayithi umlaba ungenzi umuntu. Uthi kodwa wathuka ngempela uthi makuhamba isikhathi wabona ngempela sekuphuma ingoma kaMdumazi ethi umlaba ungenze umuntu. Uthi-ke lokhu kwamphatha kabi kakhulu ngoba lokhu kwasho ngempela ukuthi uMdumazi ugain imali ngengoma yakhe. Bukele emakhaya-ke nathi i-VN lapho khona ivukane ligonyuluka laphaya kuSimomoza ngempela. Ake sihlangane ngezatsi-ke silalele mase sizwe uvo lakho ngale ndaba. Siyabonga. Sawubona mfowethu futhi uSimomoza. Utabile ifunda lo umnothi umfana wangonyama phansi emacambini esigodini sasenqutshini ey'ngwenye ey'bomvu lakithi. Mfo, ngicela ungilekelele la mfowethu, seyivukane vuvu manje la ngonyaka 2020 ya ngilokhu ngiphatha abaculi ngicela usizo yabo. So ngigcina ngi-WhatsApp le nsizwa ekuthiwa uMdumazi Mfokamhlongo. Mangimu-WhatsApp uMdumazi athi angicule yabo. Mangicula-ke futhi ngicula ingoma yami imnandi yayithi utshwala lokhu ngidakwa ngikhohlwe iy'nkinga zami yabo. Ngithi ngiyatohoza mina kangisebenzi yabo. Ama-backing akhona ayithi umlaba ungenzi umuntu ngoyala ngiduma yabo. Ingoma nje imnandi impela. Manje ngaphatheka kabuhlungu kakhulu mfowethu uma le ngoma isebeyibanga nonjobo ekubeni naye asikahle kamhlophe ukuthi le ngoma eyivukane. Kuze kube manje angixhumani naye, angakwazi ukuxhumana naye. Qale ngaso sikhathi leso bekade save inamba yami ngijwayele ukuxoxa naye, sengibona ngisho iy'details zakhe. So sengavuleleka-ke nami ngesifiso sami somculo. So manje mase ngenzeka kanjalo ngashaya lowo ngozi engeqokantaba yabo. Baningi bona abaculi ngicula ngibaculela ngiveza ikhono lami kodwa akaze bengenzelani. So nje kuze kube manje ngibuhlungu futhi ngoba leya nguMdumazi ngicathi wageyina ngawo yena lokho wakugeyina, kodwa mina sengigoyine lutho. Lapho angana ukuthi ngogonyuluka kanjani, ubani oyongikholwa ngoba vele angaziwani nayo mina yabo.